ngavele ngabona emehlweni ukuthi lapha na ke umfazi kushofa labo ngalezikhathi emfoka kakhuzwayo benosinewa kaNtuli ngaqoma wena isihloko sengoma kungiyena ukora past lapha na ke 2 ngomhla ka15 kuyena lapha na ke inyanga ehlaba inyanga lapha na ke yabasebenzi uMay nawuthanda ngani kwethu sikela lokho ke kwasuka lapha na ke embongolweni koze kube lapha na ke ihora ke lesingakhi na koze kube ihora lesine nomfoka ngwenya ubuduku uthanda lamahashi umshoshile iphoto lakhona ke lapha na ke isko kunjalo ngani kwethu kunjalo nje mthandi ke ohlelo isiqi ke sase Africa riyamatha tsutsuma koze khale lapha na ke awungathandi yathe ye mbenbo ya uhlelo isiqi emeza seAfrica ngesivule ngo2000 nakathi ke izindlu ke zodaka otherwise umnelisi uthe ubaba lapha na ke okhohlakele ufalabo uthi lapha na ke ngaqoma wena ku0 687 649969 uzongena lapho ngitshela ukuthi ubani wakabani uyibamba aphi lento ungimamele kuphi mfowethu selifikile ibhasi lapha na ke lobumnandi lona loyo makeze nesikhwama gibele kuzoba mnandi kodwa senginibeke until lapha na ke ihora ke lesini molweni bafowethu lapho ku TikTok dembe niphilile Smile cela yena uyawudlala uTikTok awume ngolakhi lapho ngibona awushaya lakho nje 1000 awushaya 1000 lakho lapho esimele cela ufuna ukubona
Inanda 88.4 FM. Kusile mfoka ngwenya. Sengikhona mina nginsizwa omsuku. Phansi le-Eastern Cape eMampledge. Kodwa ngila isihlelo eGenude ngokuhlala. Lenawo nje mfoka ngwenya. Inanda 88.4 FM umsakazo omkhulu. Ayisho ingoma lapho. Hayi shaya iscreen kanje, shaya kanje, shaya iscreen kanje lapho simele ecela. Shaya nje kaningana sikhali.
Inanda 88.4 FM. Unhlanhla Ngwenya nesigqi sase-Afrika. Bukan, usanabani, mfowethu ngiyisela kusakazweni kumanje. Vukani, Vukani, Inanda 88.4 FM. Ah, that's all right. Ah, don't shy, don't shy. Ah. Sakholisana nabangane ukuthi lapho na ke uDSD dubula so dubulana lapho na ke uDr Khangelani umfoka Mhlongo benosine wakantuli nabangane isihloko sengoma ngalesikhathi uthe lapho na ke wayizwa hawu balandelana uDisaster naye featuring uSine Ntuli cha
phana ke lengane celebrity elisha lithe lapho na ke lona ke iphakade lami benomaphungula kungu 2:30 lapho na ke 2 ngomhla ka 15 basebaholile abasebenzi bakamasipala baholile abasebenzi bahulumeni bamnandi nje bamatseri hopefully ke bazongeneka bazobingelaleka ya hey phela hey khona ngethi nethi ngathola imali ungasayitholi kahle ukuthi kwenze njani ndoda imani bemuncu ubona ukuthi awu saze sasha ke zeza ke 25 sokukhombisa nathi kunjalo nje mthando nanda 88.4 FM mfoka ngwenye lo umphathi ke wefridge encane lazo udaba sibheke kwelesini ihora nizawuthi lishaya uzobe usu right ngapho ngasekhaya uzobe usubheme wakholwa yenzeka lento kunhlanhla ngwenya 596 ngihlezi lozimele ecele walapho na ke Tafelkop ukhona ubuka ngaphakathi endlini zokusakaza ubuka iTV ubuka lapho na ke umabona kude ukhona nomxolisi ngithi umfoka Msweli naye ukhona lapho na ke ubuka bukhoma ngaphakathi ukhona umfoka Mdlulu ukhona nabanye abakhona bathe nqa lapho na ke ku TikTok umfoka Nyawo Thokozane uthi hesho lapho athi hesho lapho demande kwasuka lokho kwasuka lapho na ke Mbongolweni ngilana ke etohweni nomfoka Dladla balapho na ke Pine Town kusho izimali ecela ke waseTafelkop bahlezi namba ngibuka nje bukhoma babuka ngqo lapha phakathi ukuthi kusakazwa kanjani uma lapho na ke kusakazo salifikile ibhasi lapho na ke lobumnandi likuthola ukuphi wena gibela nawe uzoze bomnandi kweze kube lapho na ihora ke lesini ungakhohlwa ngelesithathu ihora uzongena ungitshela ukuthi ke cha napha abantu bami engibavusa kho mfoka ngwenya ngibavusa lapho na ke ingoma emnandi yombhaqanga ngozwa ngawo ukuthi ke ukhala ngobani yiphi ingoma bavusa ngayo lapho na ke usukwini ke la namhlanje hey Sundown bafowethu hayi isihambile imkile kaloku baye babetha phaya phezolo kathathu umpengesi 3-0 abayishayanga bayilobolile 3 lapho na ke kumasandawana imbanda yesikhova kwekachipa umfoka mpengesi for sure coach uzawuqoshwa lapha ke kuchipa kodwa kuvalue isizini bobe sebefaka sebefuna umusha ukhosha kadlala umfoka mpengesi khuphuka mtimande mfowethu lo ngasho ngathi kodwa lezi ngoma zakho wadlalela zona umsakazi wami yenzi vele zikuqede nya ukuthonga nya manje angazi umsakazi yazi vele ukhetha ulozolo nje lodwa ushaye hey umsakazi cha yadlala ingoma mana abakuyeke manje mtimande abakuyeke azohamba wedwa uphinde wagumede ebhekuvele esigodini sesitulane nawe nje umsakazi njengenjoyalo yazi into yalazi udaba khuphuka manje usuka nini madoda hey yazi lezi ngoma ziloku vuse njalo uhlevane umsakazi ngalesi khathi sekuvele ngicuphe i-alarm ngoba phela ngangikwazi ukuthi ngingaphuthwa lezi ngoma ezimnandi kanje umsakazi wami ngithi angibonge mtimande khuphuka lapho sibonga kanza kwethu sibonga ngokushaya like ingakhohlwa ukudedela izipho bo
Inanda 88.4 FM. Kulukuthi usanda mabukanelo ngihleli noTata Ngwenya kwinana 88.4 FM isigqi sase-Afrika. Yeyini athula nje thanini bodi. Ujabulisi lo ulalele isigqi sase-Afrika noNhlanhla uMfoka Ngwenya. Zathengwa lapho zathengwa izipho.
Amabandla linye lapha na ke liyesontweni linye liyalapha na ke etshwaleni masinga uyakhala njengongena dekhala izole umakholwa hayi khona sitho kunyathela kwenu bakhala abantu bakhala umaskandi nongena umfana omncane ade khala izole phela ekhala ngamakholwa nanga namanje uyakhala lapha na ke umasinga ngathi uthi kuphambene izinto otherwise umfana wothando uthi amagxathu mane 1 2 3 4 ngobe sengilapha eduze kwakho njengamanje jasa ngifikile lapha na ke ku 88.4 FM kunguyena u18 minutes to ihora lesithathu thumela ingoma cela ingoma bese ubhala usho ukuthi cha nampa engibavusayo ngale ngoma yomgxobanyawo umbhaqanga phela hayi umaskandi cha umbhaqanga namhlanje ngijima lapha na ke ngawo between ihora lesithathu nesine otherwise usuku olukhulu vele ngokwabayo lapha na ke United Nations kuthiwa ke usuku lapha na ke le mindeni International Day of Families United Nations kuguzela khona ukuthi ke abantu bafowethu bayakhe lapha na ke imndeni wakha kanjani na ngokuthi lapha na ke uzeke umuntu wesimame umfaka egcekeni ngendlela yakhona umlobole enthola ingane enthola abantwana ungabaleki ke naso uthola ingane nomuntu wesifazane udle phansi uthi hawu ngibonwa yini galo yephuka cha hlala phansi lapha na ke wakhe ke umndeni ke nina nomuntu wakho suke lapha na ke usunaye ya usuku ke lukanjalo kulikhulu ngaleyo ndlela leyo kuthiwa ke lapha na ke kusukwa ngo1994 lapha na ke lusuku ke United Nations ke yabe siliqoka ukuthi ke cha ngalolu suku ngomhla ka15 sobe sikhuluma indaba ethinta ukwakhiwa kwayo ke imndeni manje lapha na ke emndenini ziningi into ezikhona ke lapha na ke ngaphakathi mase kuzanywa ke kwakhe umndeni obekezela noma ubona ukuthi ke yashonqa intutho nyahisheka lapha uhlale nje ngoba akusiza ukubaleka naphambili yofika kunjalo kuhle ke ukuthi ke ubekezele wakhe lapho na ke khuluse izingane zakho nomuntu wakho nabakhonze ukucela imali hayi imali yasetshenzwa bafowethu kavesi nje namhlanje umuntu edalwa kwashiwo ukuthi lo naloyo uyawusebenza kwathiwa indoda iyakudla ithukuthuku zayo bese ke lo wesifazane abe umsizi wendoda kusho kona ukuthi naye uyodla ithukuthuku zakhe wesifazane ngoba yona lento ebuyixosha amadoda kubantu ukuthi njalo wena ufuna nje imali njalo hayi umuntu athi hawu ngeke adle phansi hey ufuna imali akasebenze vele uNkulunkulu kahle kahle hayi lento esesibona lapha ku TikTok lento yomuntu avela athi athana ubheka muhle kanjani aningishango e-wallet hawu yakhanga wena hawu angibheke muhle kanjani engathi ngangithumelele kusamadlana hayi hambi kanjalo dadewethu mawufuna imali sebenza engathi ngangishango e-wallet hawu wenzeni ubani othe wena ke
ezishuthu iveza ukuthi umuhle angathi nje ngathola i-wallet into esikhona kule minyaka le lapha yo digital space ya ubona imhlolo mkuba enzeka lakho la khona kodwa ngisekutheni indaba enkulu ithinta yona ke International Day of Families ngiyagqugquzela ukuthi ke enza sure ukuthi umndeni wakho ukhulisa kahle umndeni wakho wenza sure ukuthi ke nesaka uyalifaka endlini ungahambi uyocasha eGoli ucashe eThekwini ucashe lapha hostel awusaye ekhaya awungane ihlezi ekhaya bhuqwa indlala kumakhaza nje kanje ingane ifaka isikhindi esikoleni awu ijezi kalikho ukhona kodwa uyosinyama hayi efuneka leyo nto leyo kubi ke lokho ke ngane kwethu enza sure ukuthi ke babheke ekhaya uthumela lapha na ke impala kahlanu bakwazi ukuthi ke bathola ushukela phela bathola inkambi kumakhaza ngani uyawuthanda nje lapha na ke umndeni wakho 0687 649969 uvusa obani ubavusa ngayiphi lapha ingoma thini lo bhemu ngane gulukudela awu umtimande mfowethu umtimande bafa mfowethu ayisinawe njengenjalo mfowethu yabona lezi ngoma zakho mfowethu yeziyalivusa uhlevane mfowethu zilivusa lume ngenyawo impela ucaca impela ukuthi yabona wemsakazi ayikhuluma nophinde wagumede phasi kwetaba zokhahlamba la khona inxiwa loba komkhulu kodwa ngicothile njengoba ngawo amatofo live hayi kodwa ingoma zakho mfowethu hayi abakuyeke mani yazi uhamba wedwa hayi abakuyeke mntimane angibonge emsakazi wami khuphuka lapha ngiyakuzwa uzwa kunjani ubani yena lo uzwa kunjani ngobla When
mina omnyama kanjani abantu ebhulwa sase-Afrika. Memezi indlovu enyamasa kume welizela zonke izizwe ngisho lephesheya kwaphunyathi bayizwile lo mvuzo mngani wami. Ukhuzani lo uhleli noNhlanhla Ngwenya kwisigqi sase-Afrika. Onyaka zesipesi emphakathi ungaba noke
Jomo wayisono usuka ngawasho napho emjomane ezenkosi yami usuka mayele phone lapho nakaphethe thwasa lekhansela aphethe uqibu lapho nake nobahuphe bathi awuJomo wayisono ngawasho naphi lapho nake umjomane lapho nake wayo ke iJomo ke Cosmos hey futhi bakithi akhona those days kusekhona lapho nake kwiligo umjomane bari iyalakoto lapho nake la amathima kade khona lapha kuyona ke bana ileague Free State Stars bariya lakoto ngumla wonke lawo amathim lawo abo African Wanderers umthatha Bushbucks sayikhumbula lezo unolikai umgijimi noMadla lapha na kuMadla egijima uthe lapha na ke wangonelani noma wangalelani ubhale kanjani lapho wangalelani isihloko sayo ingoma kungiyena u4 lapha na ke minutes to ihora lesithathu uvuka nobani bavusa lapha na ke ngayiphi ingoma ezakudala ezamzukwana ezinye zazo ezizolandela lapha na ke kuona umbhaqaka ngithemba ukuthi bazothinteka abantu abadala kulezo ngoma lezo ngoba vele namhlanje siqala inyanga lapha na ke kubizwa ngokuthiwa ke i-goat equas for elderly lapha na ke kusho khona ukuthi ke kuthiwa sibanakekela abantu abadala ogogo izaguga namakhehla kanjalo ngani ngoba eminye imindeni ayinandaba nogogo ibazi nje kuphela nangabe kuyizinsuku lapha na ke ezohola ezinye ke izizwe ke babathatha ogogo bayobabeka le mahome bahlale bodwa ungavela ubone ukuthi hayi thina lokungeke sakwenza lokhu awu ugokwami angikwazi ukumbeke home gothi ekwazi for elderly xa namhlanje kuze kube lapha na ke umhla ka15 kuJune inyanga yonke kube kukhulunywa lokho ukuthi sibaphathe kahle ogogo ingantshontshe imali yabo awu nina futhi awu phathe kahle ugogo phathe kahle umkhulu asho njalo abazempilo inipho kusho umjikijeni ngidonsa ngiphansi
phansi la ePinetown la ePinetown nginawe nje mfowethu hayi wayenza lento mfowethu uyayenza lento futhi indlela oyenza ngayo neshona abanye abasakazi manje bayakulalela ukuthi kuyoshaya uLesihlanu kuze weekend abanye basuke sebecokoshile la kuwena abanye basika amantshontsho abanye babekelela la kulokho abanakho sebeyosakaza ke sebecosha bacosha la kuwena hayi uyinkonzo fokaNgwenya ngibonge umcebo kaChilo phansi kwamaphumulo uqoqile basufu ukuthi sibethe basufu sihamba nge-highway ngegagasi lomoya raining in the north, south, west and the east coast. Izwi emzansi Inanda 88.4 FM. Today best radio. Inanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Engabe unenkinga kashukela zitholele imbiza umkucululi ka Dr Mzinto Ngema uma vula kuvaliwe kanti iphinde ukusize uma wopha noma ushawe istroke kanti ukhona unozimanga isosho esivula izinhlanhla sisuse amathunzi umashalela wona uxosha izilwane ekhaya ungazitholela lamakhambi ku number 110 Mansell Road ngasemngeni Road at Durban Station ngeminye imininingwane noma ufuna ukuthi nixoxisane ngezinye izinkinga shayela u031 023 0512 noma u076 664 8114 noma u064 533 3512. And now, ladies and gentlemen, today's best entertainment. Mpume, unjani lapho ntokazi ngithemba right. Banjani abantu ngapho? Erikwala. Ngithemba right intombi. Ngithemba right lapho Mpume. The Inanda Nduzuma Kwamashu Emaphepheteni community to end gender-based violence. Play your part. Inanda 88.4 FM. Hashtag no more tears. We are Inanda 88.4 FM. Your vision for the future. As the community. Hashtag Vuseleleka. Hayi Ngwenya hayi mfowethu hayi fokamtimande futhi sasho namanje futhi ngo2025 mfowethu yabona wena uyisilo fokamtimande futhi uyisilo wena futhi afokathandwe idlala ingoma yabona kahle iy'teshi zonke uyiphethe iy'teshi zonke mfowethu ingakho ngithi mfowethu uyisilo hayi bekezela uzojwayela wempume Inanda 88.4 FM. Hottest local sounds. Yithi ojikelele. Inanda 88.4 FM. Unyawo Onisigqi sase-Afrika noNhlanhla Ngwenya. Zama ngiqale kanjena lento yami kuzoba mnandi. Let's go. Number. Uzweleke mthandi wayo Inanda FM. Ugidlayo uhamba naye ke unombolo 1. Number. Tanta uzomthalane ku WhatsApp emasgrave number 2. Number 2. Isigqi sase-Afrika. Let's go. Number. 1. Mfowethu ngiyaphila. Bengicela ukuvusa le mpijana qawa. Uzolana Mhlongo, ubhekisisa bhekisha, amakhala esondele ngonyameni, umzamo sikwacabhuleni, uzweze Budladla, uzamani Thusekhono Sabethe ngivale ngobhekani Macabenteke. Ngengoma kaBonani Mhlongo uma ethi ngiyanikhumbula. Danki qawa.
sase-Afrika noNhlanhla Ngwenya. Baba wami lawulele khona ngiyakukhumbula. Bafowethu lalulele khona ngiyakukhumbula. Mama wami lawulele khona ngiyakukhumbula. Baba wami lawulele khona ngiyakukhumbula. Bafowethu lalulele khona ngiyakukhumbula. All right, Mpume, have a good night. Dango. Kunjalo mfoka Mhlongo ngalesikhathi ubonani ngiyanikhumbula kungu10 minutes after ihora lapha na ke lesingaki na ihora lesithathu nokuyihora lekugcina lohlelo isici ke sase Africa. Ngithemba ukuthi uthokozile lapho noma uyithokozela ingoma yakho lapho ke wezimele ecele wase Tafelkop nalabo the wababiza wangitshela ukuthi ke uvuka nobani wemapho lawo bafowethu awuzama ukugibela lapha kwendlu lapho
ngathi mfowethu into zakhe thanda ungalungi kahle noma uphethe WhatsApp omdala hayi mfowethu kuthiwa waiting for this mana wo nansoka lemshini hayi suka ana wo wemshini jahephi ngisakhuluma nje yini ojahela ngampala mana vaha big pholo mfowethu zama lapho kulungisa into zakho ngoba kuthiwa ke waiting for this message it may take a while kusho ukuthi kuzothatha isikhathi esijani impela ukuthi ke ivele ngapha imessage yakho lapho etafuleni bapholo awuthinta thinta ngapho awukhipha ibhedri ulibuyisela ukhipha ulibuyisela phinde ulibuyisele futhi mhlawumbe kuzolunga ngazi kwenze njani ngapha mfowethu ngiyaphila bengicela ukuvusa le mpijana qawa uzolana imhlongo ubhekisisa bhikisha umakhala esondele ngonyameni umzomo sikwacabhuleni uzweze budladla uzamani usekhona sabethe ngivale ngobhekani macabenteke ngengoma kabonani imhlongo uma ethi ngiyanikhumbula danki qawa Number 2. Angesho Mtimande nabalaleli bohlelo isiqi sase-Afrika ukhulumayo ubhane umzukulu kaDeko uMakhende nokaKhumalo eShowe. Bengisacela ukuvusa onke amadilapthongo ngengoma yama-Soul Brothers ethi ibhantshi. Ngiyabonga Mtimande. Onisiqi sase-Afrika noNhlanhla Ngwenya.
Number 3. Mina benimntemane ngiyabhinga mntamqolo. Hayi, hlena umntemane. Ngiyabinga lonke ngebandla. Ithaphi lonke yamadila buthongo bafethu philana. Njenganjalo nathi. Na umntemane uhamba hle masohamba. Iphephe bafethu asenqoleni zomlilo. Njengoba ngiyabiyelele nento bafethu. Ngobumosa wahlanisa umntwana. Ngithanda nento bafethu. Amen. Number 4. Vuka kuthandwe Nanda FM sibabingelela zonke indawo zakhe lapha kumvuzana konanda kodwa uzobe molena siphinge ngunyameni bese sithe machobela sinqawunqaweni koBesta sabengela zonke komlazi sithi lapha eMega City sabengela zonke indawo esivu Savannah Park la Chesterville sabengela zonke indawo sivuka mthandwe Nanda FM omakhinada abavuke nobazondande nosigwacabhuleni nomahlambisa abavuke bonke abakulolu hlelo lakho Mr Mtimande sikhona futhi Pastor Bindlo uvuka xima phansi le Catholic manje kuduza lemlazi kwa J. Amen. Amen. Lapho ke we Pastor B. Lapho ke ngase ekhaya kungu 17 minutes after ihora lisingakhe na ihora ke lesithathu nekuyihora lokugcina ibhantshi isihloko sengoma lapho ke shaya amasol brothers lapho ke ekhethwe ubani umzukulu ke kaDeko ngalesi sikhathi 068 764 9969 sivala ngobani lapho ke lengosi ke yawa ama top D ama top delase sibona ukuthi ke ithini ubani ovusa abantu uthi bavusa lapha na ke ngayiphi ke ingoma kuyena u0687 6499 69 lwesine lo mama njalo lukhuluka nokho ngoba umhla ka15 baholileka abantu kusho ukuthi ke impela kuzobe kuphuza amati yashisa ngempela lapho na ke kulwesine lo mama. Number 5. Ngibingelela Mtimande ngathi uyaphila uqola umuntu unjabula uthisha undidana uBaptist sezazwa amaphumulo emvuti ngethe ngothatha zonke amadela kuthonga ngobhanqa bandelinye nabathandi beNanda FM bese ngicela ungidlalele ingoma yozawabo noma inyiphi. Ngiyakuzwa lapho qhawe ngiyakuzwa lapho ke ngane yakwethu ukhala ngengoma ke yoza kwabo noma ngabe iyiphi ya ithini into lapho khona sibheke lapho na ke kwindaba ke xoxwakho indaba emunye wakho nesegudweni na kanjani ke siza kuyithola usukwini ke namhlanje ngale nje kwale ngoma noma kwalezi ngoma ya kanjani ke so ibheka indaba lapho na ke okuyona yona indaba esematheni eba abantu ke abakhuluma ngayo beka indaba kuzoba mnandi until lapha nehora ke lesine.
Isigqi sase-Afrika noNhlanhla Ngwenya. Umjabulisi lo ulalele isigqi sase-Afrika noNhlanhla Mfoka Ngwenya.
limagna libona ba bo aus ba Jack City sister se barim lights go ili 26 minutes after iri ya 3 ya frugo ya isali phakela ngwana mme re etsa biana ntwe ngwana mo 88.4 FM ga o rate o tla be wa rata ngwana mme ya phezulu egoli engabe basaphila lapho na ke usisi ke bayo ke idark city sisters balapha na ke eAlexandra Mlaetso khona oza kwabo bathe lapha na ke nihlala ngokuxabana njalo Thembo ukuthi uthe wayithokozela ingoma yakho ke lapho ke we bana uthisha wendidani afaka plus ukhona ngalesikhathi uyibekile indlebe ke yona ke frequency yodumo frequency lapha na ke enamandla bakhona abantu ku TikTok uZethi Mpokandimande okay right uphola ngengoma Soul Brothers ya uyijabulele lapha na ke yena ke uZethi Mfoka Andimande bana umunye udlozi lami mfoka mhlongo yavela uthi nyakuzwa mina ngwenya athi ke danko ubhale lapha na kena uTikTok otherwise umpume mpofana uza kwethu ke lo ayiphelphela uthi awe futhi udlala umculo ungaphuphi lapho usebenze kahle futhi uthi ulapha na ke kwesinye seyiteshi ke khona la kwaZulu ngithi balapha emzimkhulu bona kade khona umpume uthi hayi futhi mina ngiphume uthi ushayise ngo12 futhi bakithi ama night shifter zonke la wahlezi nami ku TikTok ubuka dlamini omnyama athi ke khuphuka lapho qhawe lami ngiyakuzwa nami ngilapha na ke intabeni ke zasebhulwa emakhuzeni ngiyakuzwa lapho wempoka dlamini ubani umunye ovelakho khona umunye ovelakho ubani lo ya useltronic Seltronic SA uthi nje hayi Mr Ngwenya uphakamisela isandla lapho na ke useltronic ngithemba ukuthi ke right ke kadza kwethu ke lapho kuyena ke uTikTok ukhona umnye othe wavela awusibali madoda uzika Wanda athi awusabona umsakazi igama nguzika Wanda emedi lovo ngikulalele futhi ngise Chatsworth eBayview la khona umfoka Wanda ke engalisi sikhathi otherwise uzokhumbula ukuthi ke usukwela izolo besimunyunga udaba lapha na ke ulithita omotoso nenkantolo zakuleli hayi namhlanje futhi kusikhomba lapho kusakhulunywa yona indaba futhi ke yomunye futhi ongayena wakuleli uAnabela Rongo waseMozambique uzala le yantombazane kuthiwa uChidimna Adechina ukade evelile ke eyosukwini la izolo ke enkantolo yalapho na ke kaMantshi wase Cape Town la khona ke ubekade ke ekhala ngokuthi ke cha ukhumbula ngathi waboshwa ngomhla ka 27 waboshwa la inkantolo ke noma la uboshwe ekhaya kahle manje ke ukade isenkantolo izolo ke eyolwisana ke nalokho efaka isicelo sokuthi hayi ngicela ukungaboshelwa ekhaya wenzeni nalo umuntu othi angangaboshelwa ekhaya uzokhumbula ukuthi ke wantshontsha lokuthiwa ID yomunye umuntu identity theft okubani ukhona nje kuthiwa ubani Khumalo ukhona umunye ubani kodwa ke wathatha ID yakho akafuni ukuboshelwa lapha na ke ekhaya futhi bakithi hayi ngathi inkantolo ke impela ke ithe lapha na ke hayi okay siyakuzwa lapho wena ke kaRongo waseMozambique njalo ulapha ngokungamthetho madoda hayi ithini into ngempela ngenkantolo zakule mhlawumbe ukhona umuntu ongayixoxa kangcono lena ukuthi ungathi ugangile bese futhi ke wena uzofuna ukuthi ke kwenzeka ngendlela yakho libheke iplelizwe ngempela usuka lekini uzoganga lapha nasugangile usubanjiwe awusafuni futhi lapha na ukuthi ke
uboshwe ufuna kulalelwe wena ugangile bafowethu ukhona ukushaya amanzi lapha kukhona ukunuka santungwana kukhona ukungahambi kahle hayi khona hayi khona ukushaya amanzi bafowethu yabo nje kuthiwa leli cala le ndaba lena ke ihlekiselwe lapho na ke umhla ka bana mhla ka 14 kanjani futhi manje kuze 15 ihamba kanjani futhi lento futhi ithini lento khona ukubhaleke khona ungahambi ke kahle nangabe kubhalwe ngalendlela kodwa ke nje indaba ithinta lapho na ke umama kaChidimna ukuthiwa ke cha uboshele ekhaya kodwa akafuni yena ukuthi aboshele ekhaya ufuna ukuthi enze ngendlela yakhe ufuna ukuthi ayenze ngokuthanda laphana ke kwakhe mhlawumbe ukhona ongayibuka analyze kangcono le ndaba ke yezwe nje laseNingizimu Afrika mawubuka libheke phi ngempela nombolo yodumo uyayazi Nhlanhla Ngwenya ku Facebook na ku TikTok na WhatsApp awungene lapho Paul Ndive ibheke phi sengathi zongina lento yakho nabangana abaningi bonke amadoda sengathi zongina lento yakho nabangana abaningi bonke amadoda sengathi zongina lento yakho WhatsApp shonilana abantaba bibalambile WhatsApp shonilana abantaba bibalambile WhatsApp shonilana abantaba bibalambile sanokusola manje sengathi kashadisele sanokusola manje sengathi kashadisele nabangana abaningi bonke amadoda sengathi zongina lento yakho nabangana abaningi bonke amadoda sengathi zongina lento yakho WhatsApp shonilana abantaba bibalambile WhatsApp shonilana abantaba bibalambile WhatsApp shonilana abantaba bibalambile sanokusola manje sengathi kashadisele sanokusola manje sengathi kashadisele Inanda 88.4 FM. Kudala mntana umuntu wenza amaphutha kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha kodwa namhlanje wedlulele
kudala mntana umuntu wenza amaphutha hayi kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha kudala mntana umuntu wenza amaphutha kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha hayi kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha abakala basikazi imibambela nobuhle ingane kamakhelwane awasibili jalilwami imibambela osinhle ekubeni umzala wakho awasithatha kunzima kakhulu umibambela endlini ilela neyenga ndoda abakala basikazi imibambela nobuhle ingane kamakhelwane awasibili jalilwami imibambela osinhle ekubeni umzala wakho awasithatha kunzima kakhulu umibambela endlini ilela neyenga ndoda Baba wesigaleza noma ngamsuna mkosha noma ngafakithibo sabelulile moya kabelile ngabona ngayo noma ngamsuna mkosha noma ngafakithibo sabelulile ushado wethu ay baba wesigaleza noma ngamsuna mkosha noma ngafakithibo sabelulile findo ngasofa stafani kudala mntana umuntu wenza amaphutha kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha hayi kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha kudala mntana umuntu wenza amaphutha kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha hayi kodwa namhlanje wedlulele kudala mntana umuntu wenza amaphutha abakala basikazi imibambela nobuhle ingane kamakhelwane awasibili jalilwami umibambela osinhle ekubeni umzala wakho awasithatha kunzima kakhulu umibambela endlini ilela neyenga ndoda hayi wemntimandi sibizibile ngibuye umntimandi cha umuntu abasibulalayo lapho kulelo cala into ukuthi iboshwa zadlana sinamalungelo manje uthi nawo siyayifaka lezi boshwa zadla akhohlwa ukuthi akanazo futhi bazomnikeza ilungelo ngoba owangaphandle uzoyithola yonke lento ayishoyo nje ngoba yini akuyanwala uyakutshela thina nje sisenkingeni thina le-South Africa wonke umuntu ufika nomthetho wakhe orongi la afika ubona ukuthi hayi vele lo muntu onjengami la unelungelo lapho unelungelo ufuna ilungelo nje akalenzanga ilungelo lakhe lokusekela ekhaya olusebona ilungelo lekhaya lokuba la bakithi sithwele idombolo mntumane leli zwe leli
eMozambique noma leMalawi kwaleyo mazwe nje la liyakhona silithwele lapho na ke itombolo ngiyakuzwa ngapho ke qhawe ngiyakuzwa lapho nganya kwethu usho njalo lapho na ke umngwengwe uzakhele silithwele itombolo izwe libheke lapho na ke kwenye indawo ngalesikhathi umbono wakhe lapho na ke uzakhele wena uthini lapho ngasekhaya ade sibabaza omotosi ukuthi hawo kanjani uyayazi inganekwane wamaphutha bekusho lapha na ke ofeleba otherwise usipho wakamdlulu uthe WhatsApp ubhizi no WhatsApp ingane zami zilambile ayizolade sibabaza olika omotos bobabili labantu abanayo into ababelapha amaphepha awavuma banawo kwathosa amaqanda ukwenzwani ngempela aha bafowethu awu hey hayi tshela impela hayi ke usuku la izolo into bengiyifunda ngiyasho ukuthi hayi lento ayihlangani kanti ngiphethe iphepha elidala hayi elisha ke la izolo lapho na ke eyewitness news phela ke kuyashiwo ukuthi ke cha hayi inkantolo ivele yathi hayi sikuzwela ukukhuluma kwakho Tokazi cha kulungile hayi futhi bakithi hayi ungakhululeka ngoba ubeboshela endlini nangingazi ukuthi nawuboshela endlini uyagadwa yini ukuthi awuphumi uba khona umuntu ogadayo ukuthi ahlale esangweni agade ukuthi awuphumi ngempela yini endlini ubani okubonayo uma ungaphumi ukuthi uyaphuma noma uphumi ubani wakwaboshela endlini umaziyo ukuthi wayegadeke kanjani yena ithini into wayebhekwe kanjani ngempela kuthiwa ke cha hayi kulungile hayi usungaphuma manje endlini kodwa ke yazi ukuthi ke u9 ebusuku ashaya usuku endlini ungakhululeka nje uwenza ngendlela uthanda ngayo kodwa ku9 ushayeke lapha na ke usendlini ke ucala ke bese lihlehlela lapha na ke umhla ka12 kuSeptember kusalinde njalo ukuthi kuvele naloyo umnikazi ngempela wayo iID lebangwayo yibafowethu uthi angiphuphi kodwa hayi ngiyaphupha ngiyabona ngiyaphupha hayi bo awu ngiphupha ngikhuluma kanje ngoba izifundo lezi zombangazwe ngazenza hayi kunje ngikhumbula kuthiwa sikulelwa into enjena hayi bafowethu hayi mhlawumbe ngiyaphupha ezombangazwe ngiyazazi ezombangazwe ngazenza ingakho nje ngaba umongameli wezwe mangithanda sengasuka nje manje ngithi ngivoteleni ngibekeni sengikhathele ukubona imanga ngoba izwe nezwe linemthetho yakhona nokuqhutshwa ngayo kodwa ke lokhu hayi khona yabona bathi kwakungcono iGibhithe ngathi kofuna kubuya amabhoni makunje awu amdemanda alilizwe lakithi kamachanasa nje kuyacanaswa nje yizwe nje lishuthi nje kuzenzela abakuthandayo nje abantu kulona alinamthetho nje lelizwe lihleli phela kuba kukho singahlala khona kodwa musha libuka nje ngake lihamba phambili ezweni kuzenzekayo kulona kuyidafuzela nje kulona kubona nje nabantu ngibezenzela amacala nje kulelizwe lethu balinamthetho ngambuza endlemini nje owami kumbono loyo amen kwampunzi ezidlemini kusho lapha na kamama Mahlambisa ngalesikhathi wena uthini 0687 6499 69 lo sibambo ngezantsi njalo lo sibambe nje ngezantsi ukuthi ke hawu lokhu ke kwenzeka kanjani ke lokhu ngempela kuthiwe kunomthetho ezweni kodwa ke kwenzeka into enjena hawu kanjani ngempela wena uthini lapho ngasekhaya kukhonto engale mhlambe singayazi njengabahlali baseningizimu Afrika ngikhuluma nje kunolunye udaba oluthinta lapho na ke whistleblower lapho na ke uPatricia
ulwa naye lo munye okuthiwa useyiphoyisa impela usemaphoyiseni phezulu phela kodwa kuyavela ukuthi ke naye akuyena walapha kanamaphepha bamkhombela isuthu kodwa uselapha phezulu phakathi emaphoyiseni phela uphethe nokuthiwa ke awungani isikhathi okuthiwa wangena ngaso emaphoyiseni wayewuthisha wasingena lento ayihlangani ahawu awu azingenzeli la kunanta namhlanje hayi angivumi lutho hayi sengizame ngiyazama ngakhipha ibhetri hayi lutho angathi mhlawumbe idatha hayi idatha ligcwele kodwa angazi mntamkhulu kwenzakalani kodwa lokho awunikeza nje hayi mina hayi ayivumi nje kahle network yami la angazi ngenze kwenzekalani hayi angazi mntamkhulu kulungile kodwa mfana noma ngathatholanga mhlawumbe bekuthola kodwa mntamkhulu hayi kodwa hayi ngithi ngifuna ukuphawula kuphawuleka ngiyakhoza kukhonzeka kwenze kulutho mntamkhulu mhlawumbe ngoba ngihlale kulutho hayi kulungile mntamkhulu hayi ube right. Ngithi mina ngithi uyaphawula cha phawula sekuyaphawuleka kusho ukuthi kufanele ku-update WhatsApp lapho hayi kodwa hayi i-chips ayihlangene lapho ke nenkinga zakho ngapho hey madoda hey usabamba indaba ye-chips hayi phawula ke cha sekuyaphawuleka ngoba nakho ngikwazile ukudlala hey madoda Thami mfoka Kheso kanjani abantu kaNongoma hawu indidana ngiyakubona Vumi sese utshwala begazathi kusho lapha ke amaswazi emvelo kungu 10 minutes to noma ngivele ngithi 9 minutes to ihora
lapha ke lesingaki na ihora lesine njengenjalo for o'clock sharp uyayivala lento yayiqopha lezo zovums SA ku TikTok uthi hawu uyayivaka ngoku kanjani umuntu ephule lapha na ke umthetho usho njalo lapha na ke uvums SA otherwise uthami Kheswa uyabingelela uthi ayisabingelela siwe lapha na ke so unongoma ngithemba ukuthi right indidane uthi hawu uyabingelela naye lapha na ke undidane ke ku TikTok amambono ukuthi ke khona umunye ovelakho umambane uphakamisa Mkhwanazi eMtuba uthi ke lapha na ke naye ukhona uphakamisa zona ke izandla futhi indaba yalelizwe leli ngempela ke yabona ke manje ke hayi ngiyakutshela phela ke ithathele enye igxathu ke elingachazeki ongeke lapha na ke uze uchaze ukuthi ke makunje inkantolo ngempela hayi kwenziwani ngempela abantu abanganawo amava okusaba ukuba seyinkantolo noma yini noma hayi manje indaba egudwini hayi umthetho uyawukha usebenza komthetho kunzima wala eSouth Africa kushuthi nje uwiki kakhuluma kuyela kubantu bangaphandle ngiyabonga ngwe danko hayi weke umthetho lawa kuleli usho njalo umfoka Bhuleni wena uthini ngapho ngasekhaya hayi bafowethu hayi khona izwe nezwe linomthetho walo hayi ukuthi ungavela usukele uzoganga lapha usofuna ukusiphatha ngomthetho wakini kanjani ufuna ukuphatha ezweni ngomthetho wakini kanjani ngempela xolani wakazuma ku Facebook uthi kwaphinda kwatha futhi sahlangana wemfoka Ngwenya ngikulalele ngila eChesterville ubhani uthi sengiphakathi ebhasini lobumnandi ke isitopi kulapha na ke Phoenix otherwise ublessing wakamaphumulo athi ngibingelele Ngwenya ngiseNew River kwaphaphama emzinyathi #isiqi saseAfrica 7 minutes to 4 right not encu athi molo Mr Ngwenya sekunjalo ngila eChesterville la ngikhona khona phabalo litsoga sekusile ngempela ke osalela indaba yakhe leyo thina asingene ndawo ngisesidneme penalty emjondolo kodwa ekhaya kuse Eastern Cape eMount Fletcher #insizwa lapha na ke yomsuthu Pastor P uthi vuka mthandwe nanda FM sangena kwaduma lapha na ke iKZN yonke kwasa eMzansi usho njalo lapha na ke uPastor B ngalesikhathi ku Facebook Angibingelele lapho umsakazi wami uyidonsa ingoma silalela impela lapha endaba hayi ngingakhali nje kakhulu mengabe ukhumbula umsakazi wami ngo-2002 2003 kuza ku-2004 lana kwakusayinwa i-peace and security njengoba ngathi kwakusayinwa i-peace and security lokho okusho ukuthi umuntu wangaphandle thina sibi ngaphezulu kwakhe yena mephakama thina funa sishone phansi ukubukaphi lokho njengoba ngathi namasosha ala afike alinyazwa le ekhongo kodwa akumele lawa la ayibuyisele yini into esayisayina i-peace and security thina kufanele njalo sihlale sithobekile sishone phansi silethe uqobo umuntu mephakama thina sixolise kunjalo nje into esayisayinayo le-South Africa ilapho indawo somgazi la iwathalo wasayina into enjalo chayi hayi phela into kunento ekuthiwa ukulokhunja ukwenza ama-amendments kuyabuye kulungiswe phela hayi laba manje ake sichibiyele ufuna uchitshiyele uma kunemthetho njalo ukuthi thina soba ngaphansi hayi khona hayibo ayikho into enje bakwethu amanga hayi yabona noma ngifike sengingena late nje ngihlushwe network yabona mntamkhulu kuyasizela uthu le-South Africa uyazi kunama-minister engewona wala e-South Africa angaphandle kodwa nje hayi mntamkhulu hayi kuyasizela uthu la uyawazi nje ama-minister khona lana nje aphethe lana kodwa kuwona wala e-South Africa angaphandle kuyayozela uthu mntamkhulu lula sibayeke nje bayacalasa nje vele la
futhi sophathwa yibona abantu bangaphandle la eSouth Africa isicimo ngiyasenzela ukuthi umntamkhulu uba vele la sebenza imali masaphethwe elinye iqembu engilisho akulungile mntamkhulu ngiyabonga khetha ngathi kuyangeneka namanje ngiyabonga ipholo bethu ezetafuleni. Okay, njengamuphi uminister wangaphandle ngapho weMapholoba? Njengamuphi uminister wangaphandle? Hayi phela khona lo nayi izothi sasayini usomgazi futhi hayi khona kwakusayinwa amanga lapha ayikho into enjalo hayiko into enjalo ekuthiwa nina bezwe malini ngaphansi hayi khona hayi ngiyafisa ukuyithola leyo link leyo noma ufake kanjalo ke sibhekisise kahle akuchibiyeleki yini awu hayi khona ngcono ngihambe yayivaka ngo till tomorrow morning ngizobe ngikhona nomasikandi omdala vusiqimba amatambo sibhalela unkosikazi incwadi sikambahlaza manga sithi siyashayela eThekwini sinokhodi 11 sishayela amalolobho kwethu kanti ulisho sayithola incwadi sitholo sajabula safa sakumema ukuthi asifundele wayiqala kumema incwadi lalela nkosikazi indoda yakho ithi mayidiyela binyalami elithandekayo asiwanqukele emakhaleni amaginya ntombi okuthi uthando lisakale phansi kuyise kapotshosa hayi usangibiza ngeginye into ephambili kangaka awuthule nkosikazi ngiyiqhuba incwadi uthi la eThekwini sengiyashayela nginokhodi 11 ngishayela amalolobho kwenu kulokhu isimuzi sihlodakazi sala kahle manje flight othandekayo ewe mem sasa ngiyakhona eThekwini mntakwethu ngisakumbona sibone sithelingisa kapotshosa angazi ngoba kanali ikhanda nangenduku uyabhaqabula yinxele ngifuna mase sibonda mntakwethu ke ngihlale ngenye eduze kwakhe mase lindiyizilo ngoba linegiye elide ngilibongcoliki emhlanje ibishosholo longela kantakwethu kwaba ukusasayithatha itekisi isikholo nabo-ke brema robotini nango-ke lo mnumzana ulayishisa lwazendiya namaklabishi siyathetha lesi salwazi shayidlalisho losikhalilo vasikanando yena chiya mina ikhokhela umbono wingane uyisi wema uyambona ubaba ilona-ke ilo likabhokweni leladonsayo suka wena lwakhomba yonke imphupho eThekwini uyisho sokwaba umuntu othayi njengotikide kusemnela hayi indaba elithangu le yena wema ambheke kahle abanginiyeke khona wabona ema uyaphi bo uyaphinda namokuqina nje awulo mfana madoda engabe unenkinga kashukela hayi yakutshela phela uyabona ingane kusasa bafowethu kuzobe ngikhona nohlelo lomnandi isiqi sase-Afrika tanko Ah.